I-Kaizer Chiefs ihlola ithuba lokubolekisa ngonozinti uFiacre Ntwari ngemuva kokuba lo mdlali waseRwanda ephumile ezihlelweni zeqembu ngaphambi kwesizini entsha. Lesi sinqumo siza ngesikhathi amakhosi eqhubeka nokulungisa umnyango wonozinti ngemuva kokufika kukaRenaldo Lina osayinwe mahhala esuka kuSekhukhune United. Ngaphandle kukaLina, iChiefs igcine uBrandon Peterson noBruce Mvuma, kanti umkhiqizo wesikole sentsha uBonhle Molefe usanda kubuya ekubolekisweni wasayina isivumelwano esisha sesikhathi eside. Imibiko evelayo ithi iChiefs ayibhekile ukudayisa uNtwari unomphela. Iqembu latshala imali eningi ngenkathi lisayina lonozinti esuka kuTS Galaxy eminyakeni emibili edlule, futhi lisakholelwa ukuthi usenalo ithuba. Babona ukumbolekisa kuyindlela abayikhethayo nengcono kakhulu. uNtwari wafika eNatsharene nethemba elikhulu waze wazakhela igama njengonozinti oqala emidlalo eqenjini. Nokho kancane kancane walahlekelwa indawo yakhe ohlwini labaqalayo waze waphuma naseqenjini eliqokela usuku lomdlalo. Njengoba uncintisana kwezindawo kukhulu, mancane amathuba ukuthi uNtwari adlale njalo ngaphansi komqeqeshi omusha uFernando da Cruz, ngaphandle kokuba kube noshintsho olukhulu ezimeni. Ukubolekiswa kungavumela lo mdlalo neminyaka engu-26 ukuba abuyele ekudlaleni njalo eqenjini lokuqala, kanti yena usazobe esesivumelwaneni neChiefs. Lokhu kuzophinde kuvule esinye sezikhala ezinhlanu zabadlali bakwamanye amazwe, okunikeza amakhosi inkululeko yengeziwe uma efuna ukuqinisa kwezinye izindawo ngaphambi kokuba iwindi lokudluliswa abadlali livalwe ngomhla ka-21 kuSepthemba. Izingxoxo ziyaqhubeka, kanti ukubolekiswa kubukeka kuyisinqumo esingase senzeke kakhulu njengoba uNtwari esenaso isivumelwano neChiefs kuze kube nguJuni 2028.